ukuthetha inkosi yasekuphakameni. Silibonge ithuba esiliphiwayo ezulwini. Ngokomthetho incwadi ebifundwa iyona esihlangene ngayo, iyona ephethe konke yasezulwini. Leli thuba ke esilinikwayo mhlambululo wenkosi linzima ke nokho, kodwa uyuthi ucabange ukuthi ngoba uNkulunkulu ngimbonile ezenza izinto phambi kwami, uma ethi uNkulunkulu angikhulume ngizawuthulelani na? Imini mayibenhle kwabangcwele. Shumayela uDlomo waseKhanyisane emakhabeleni, amakhabela kabhekene nenkandla nekhudeni. Bakhonza abahle, indaba kaNkulunkulu kuyesinda, kodwa ngikuthande ukudlula kule ncwadi ngokuvuma kukaNkulunkulu unyazi lwezulu. Incwadi ka-Exodus yesine ivesi eleshumi. Mhlawumbe omunye ashesha ngivulele uJeremiya 1 verse 6, omunye awuthatha uIsaiah 29 verse 12. Uyabathanda umkhululi, umkhululi ngiyabamthandayo. Uyabathanda umkhululi, umkhululi ngiyabamthandayo. Verse 10. 4 verse 10 Exodus. Wathi uMose kuJehova, Wathi uMose kuJehova, enkosi, angisiye umuntu onamazwi, enkosi Jehova angisiye umuntu onamazwi naphakade, awungibithuntu nasemlonyeni. Lokhu wakho awungibithuntu nasemlonyeni. Lokhu wakhuluma encekwini yakho, kepha ngibuthuntu emlonyeni. Kepha ngibuthuntu emlonyeni, Ngibuthuntu nasolimini. nasolwimi lwami lushwabene. Wathi uJehova kuye, Wathi uJehova kuye, ubani owenza umlomo womuntu? ubani owenza umuntu na? Ubani owenza isimungulu? Ubani owenza izimungulu? Unesithulu, nobonayo, nempumputhe. Asimina Jehova na? Akuhambe, ngiyakuba nomlomo wakho, ngikufundise lokho oza kukhuluma. Ngicela uNkulunkulu nama ngembathe ngibeka amazwi akhe, ngoba indaba yasezulwini ngiyabonga, indaba yasezulwini inzima. Jeremiya 1 verse 6. Ngathi awu Nkosi, Ngathi awu Nkosi, bheka angikwazi ukukhuluma, bheka ngikwazi ukukhuluma, ngingumntwana. ngingumntwana. Kepha uJehova wathi kimi, Kepha uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ngingumntwana? ungasho ukuthi ngingumntwana. Ngokuba ngiyabonga. Bantwana benkosi, siphezi komshikashika omkhulu wasezulwini. Unyaka uphelile. Ngabe wenzeni kini emsamo, ngoba inkonzo isuka emsamo la isuka khona? Ngabe wenzeni? Ukhona yini okwenzile ekhaya? Ukhona yini okwenzile ekhaya? Wenzeni noma uzakwenzani, njengoba uzavala nje uhambe. Yini uzawuyenza? Sivamisile kwenza into ezinhle, sithande sibuke ubukhazikhazi, sibuke omagumbagumba. Fike insizwa yami ngithi awu ngizawudla
Isizwe yami ithwele ukumba isukumna phansi. Vike ziyabhadla lapha ekhaya liphuma idlozi zihlale ngaphandle. Wenzeni kimi? Mina ngenzeni kithi? Umbuzo loyo, wenzeni kimi? Mina ngenzeni kithi? Ngikhumbula indoda yakwa-Israyeli eMgido, Abehluli 6:18 ayizofundwa. Le ndoda yabona ingilosi yehla emzini wakubo, yathi qatha, wabona ukuthi ayingilosi yasezulwini le. Wayisedawumane lapha, imakanye ngibuye ngisahamba. Yagijima le ndoda yaya esibayeni, yabuya nembuzi yayisiyeyihlabisa le ngilosi. Mina ngenzeni kithi? Mina ngenzeni kithi? Ubusisiwe umuntu owabonga abakubo balele. Ngakho-ke ngaba bonke kade bahamba emhlabeni kunabaphilayo. Shumayeli 4:2. Ngakho-ke ngaba bonga kade balala kunabaphilayo. Mina ngibabonge ngani abakithi? Nanku unyaka uphela. Nanku unyaka uphela. Yenteka inhlekelele ngelinye unyaka phezu komuzi wakithi ifula mbatha ivuka kuyizikhathi zawo past 2 kuya ku3 lembatha umuzi wonke mawuthi uyabheka entabeni. Libalele kodwa lapha ekhaya sekumnyama umuzi. Asazi ukuthi kwenzekani. Nkosikazi engizalayo nguMangidi siyimbethe ingubo emhlophe seyilindile ukuthi hayibo kanti izulu lilibila seleyithela imvula. Eyithela imvula ngiyagijima. Eyithela imvula laduma kakhulu lase liyaqhuma. Laqhuma langena. Afuna ishaya indlompo layishaya. Lapho ephekela khona ikitchen layishaya kunabantu abo7 ngengane eseswini kumakoti. Walala ucaca phansi. Yashona intuthu. Ingane yayivashile yakwamchunu soso igama. Chunu le entingwe bela senkandi ivakashele umakoti. Yabona leli izulu yaphuma ithi yolanda iwashini. Yahlangana nembibizane ingibhulunge ebomvu siqedile ngaphakathi. Laqhumela kuye wesibili ingane labhalaqa phakathi esibayeni. Yakhala ingane yathi aweshembe senzeni. Akusilamle. Akusilamle. Yabuya lengane iqhaqa ngamadolo uNkulunkulu eseyiphilisile. Isa iqhaqa amadolo iziyawungena endlini iyathola abantu balele khona okungashaya njengembuzi kade inquma. Kukhona okungashaya umfanyana wekhona lapho phakathi dabula lapha emathangeni wayinkinga. Kodwa uShembe waphinda. Wathi cha emzini kaDlomo ngeke kuhambe emuntu. Amen. Emzini kaDlomo ngeke kuhambe emuntu. Wenzeka zonke lezi zinto kunenkosazana elotsholwayo lapha ekhaya. Elotsholwa izitha isebhe. Zitshani ngakuwe enhlizweni. Hayi impela bekhona umfundisi enkonzweni hayi ubeqeqela ubethi. Hayi ubeqeqela uyozibambelela edande eNewcastle. Kanti bewulele ungezwa uvale inhliziyo. Ukhona enhlizweni. Zaqala zavuka lapha engazavuka amakhosazana amabili. Eyishadele lapha ePangeni. Enyigane lapha eQhudeni. Zavuka bonke bavuka nomakoti lozithwele. Yasala le ebiqondiwe uthi ngayi kokana ayife idimoni lamani alifanele idimoni ngabe liyangena phakathi kwethu ngoba sinoNkulunkulu eduze. Isho njalo imbhalo 14:14 ithi yabatshela abasezweni ukuthi asileli nawo uNkulunkulu emhlabeni simbona ubuso. Deuteronomy 4:6 kuya 7 isizwe sinoThixo eduze kwaso. Bavuka bonke yasala le bathi egcineni wafika udadewethu beganilela bezozwa isibekhaya impilo ngabathulisi ngathulani. Yavuka inkosazana yami. Yavuka yazelula. Sesithandaza. Ikhona namhlanje ingane ezofuwa ibonga Nkosi. Amen. Emshadweni wayo ngidlulile. Zazi ikhona mhlawumbe ezinye insizwe. Kana la kwela seScott.
kusuka nezulu kubo siyahlela kahlalela umshado khona abagaya imbokodo athi Samuel ukuthakatha kuyisono sokuhlubuka thakatha kuyisono bagaya imbokodo bathi sibone ukuthi uyofika le bus emshadweni na sibone ukuthi iyawushada le ngane na okwathi kuphakathi nomshado ngiyagijima zushaya esigcawini ngikhumbula ngihamba ekseni ngiyabakwenyana kubi izulu lipi imyezane lemkhizo mangithi ngiyayibheka intokazi yakwami sibovu ipofwana ngebali sibovu idimo lehlikahlika yayihlikahlika idimo yayihlikahlika idimo ngiyathandaza ngenhliziyo bakhonyana lingasina noma ngo10 udwende kulungile ngoba ukhona esengikubona izawushana ngempela wathi umgidi la uqala ukushuka ngathi uyashisa engathi uyashisa umgidi uma ngithi ngisondele eduze kwale ngane ihlabelele esinye isihlabelele 104 manje usolo ithemba mangilahlwa nguwe ngiyoboka abani na awu le ngane ihlabelele kanjani manje ngathi ngisabhekile kwaqhamuka unyaze engangolazi uqhamukaphi hey engangalazi ngathi ngisabheke kwaqhamuka losibili gijima ngolayi gijima nomgidi wonke gijima nesicau sonke lolu olokugcina lwesithathu shayawa ayawaphansi yamayishanga ezulu yawa yadindiliza kube kulengena inkonzo ngidilizile esicawini bafika ohlakaniphile bathi Dlomo sakusiza thina omakhelwane uthi njengoba ingane ilele kanje seyifile sinakusiza thina siyazi ngezulu ngathi mina ukhona uNkulunkulu amen khona uNkulunkulu. Okay, thatha isidumbu Dlomo usifake evenini sekhona iveni eqhamuka ekhaya thatha isidumbu sihamba siyalapha ekhaya manje sekudumele wonke umuntu iy'ntombi ziyakhala amakhosazana kuyehla vuya inyembezi kodwa uNkulunkulu waqhamuka ngikhala izinyembezi kuthi bengenani ingane yami ifele ekhaya kube izongiphoqa ezizweni ungcono mina njengoDlomo kohamba kushabalala igama lakho Nkosi yamakhosi kuyawuthini ngalo kuyawuthiwani ngalo na yathi sathathwa njangazi umshayeli wemoto wayesashonephi sayitatamisa nebhokisi layo lomshado yahlale yafakwa lapha ngaphambili isidumbu safakwa ngaphambili emotweni angazi umshayeli nami ngangena ngemumva la ngithe ngibona ngathi ngiyayibuka la ngiyibuka idindilizile ilele idindilizile ngathi Nkosi ingane yami seyihambile bengenani bayihambele kithi emzini wakubo bayizayihambele emzini na ngathi ngisababaza lokho ngiyibuka ngayibona ngathi ivuka kancane ngathi ivuka ngavula isicapha ngemumva ngaphuma ngayibona ivuka kancane yazelula yaqeda yathi uqalaqalaza yathi qalaqala yasithola esinqindi sayo ummesa phela yathi qalaqala yalithola ihawu yasishange inyawo izilwala yaphuma amen kwakusinda kwayibongwe inkosi amen ezakithi-ke azivamisile ukuba zinhle kodwa uNkulunkulu esebenza ngazo khukhumana isisu sengane yami indaba yokugcina ngihlale phansi sikhukhumana isisu ungaziwa le ngane kwayini indaba le ngane ekhukhumana isisu kwenze njani ebe ngiyathandaza kuphela umthandazo isisu sithi ngiyaqhubeka yayilapha ku3 years fona umfowethu esekhombe wathi wemfowethu konakele nangumakoti lengane kubi ngathi akehleze eThekwini senkosini uthi ngolwenkosi ngempela wehla wafika abona abantu engihlala nabo eduze kwaba uDlomo siyamazi nje kanti sahlala naye umuntu oyikhonzela uNkulunkulu nje uzothini masifuka ingane yakhe ibitoza kanje bayithatha bayisa koPhayintshano esibhedlela mangithi odokotela wathi udokotela hayi ayingangami waphumuza wayishonise kinyedwathi mangifika mina ngithi ngiyabuza wathi ingane yakhe ifikile isisesibhedlela okuthe ngosuku lwezinsizwa u23 ngase ngifike ngayibika indaba ezizweni insizwa konakele ngiyabhulelwa kuphi sangibeka insizwa hamba ngaya khona ngingamula indaba ngihamba ngaya khona isibhedlela ekseni ngeni past 7 emsebenzini
aphuthuma khona ekuseni ngavuka litshela iphoyisa ukuthi ngize ngani kade ngena ngahamba ngababona nabo nanina bathi ngasengithi naye sobonana ngesabatha ekuseni sengizonibheka alifikanga lelo sabatha wayesengena umnina ngakusasa wathi baba ingane seyihambile nkosikazi awu seyihambile emhlabeni ngathi na awu kulungile ke nkosikazi ingane siziphiwa uThixo kodwa ngithe ngingena la esibhedlela ekliniki lapha yengane ngikhohlwa insizwa iphunga yangikhomba ngomunwe edwendoda obheka umsamo wakho athi umsamo wonakele ngizobheka ngithini lo muntu usho inhliziyo kodwa ngiyalapha seyihambile emhlabeni ngiyagijima sesihamba silandelana kwakuyisabatha ekuseni siyolungisa kodwa sithe manje siyafika ngaphindela emkhosini weyinsizwa ngawuvala u23 ngafika ngathi insizwa sekonakele selimele umntwana wami kodwa ngiyacela ningibeke futhi uNkulunkulu ngicela mvuse amen sase siphuma ekuseni silandelana nonina akekho okhulumisa omunye kubi mase yangena ephoyiseni takungena ngalesikhathi indoda usikisi ngithi mina cha hayi sekonakele khona size ngakho kunje wathi ngenani aqhamuka futhi lensizwa lengikhombe ngenjumbana adwendoda ngitshelile ukuthi obheka umsamo wakho ngathi lo muntu unenkinga nami kusho inhliziyo ngimfundule bese siyangena napho nensi abasebenza ebusuku kwayiqoqwana lapha uma sithi siyangena lo mbhede wengane yami ungasemnyango akukho lutho kwedluliwa wadlalwa kahle yawa phansi lo sembethe itshalo selindile wawa phansi ngamvusa ngambamba ngamvusa base begijima onensi ngokukhulu ukuqina beza thina awusabona Dlomo nomkakho bese ngivumela phansi bathi navumela phansi nje sithi mina yini sizoyiqinela ngoba niyazi nani ukuthi kwenzeke njani wathi hayi anobuza kithi ukuthi yini esehlelela ibusuku njengoba sibhunga indaba yenu uthi kanti uNkulunkulu enimkhonza ngabunjani amen ngabona ukuthi ubeza nendaba ngathi khulumani masinya sisheshe sijabule uma ukuthi siyajabula bathi ingane nivukile kwabafileyo amen inkinga ibe lapha ethiyethu udokotela idabula lesi siso singakuhle sesipompe sampompa kodwa kukhulu into phakathi uthema ihliza wawushamthu ngola usuke ngapho hlangothini wadlula inhla kwenkaba oshona ngala yabula nje ibhece elingesena msebenzi walutho wathi uNkulunkulu ngizokudelisa dokotela ndini mina ngingudokotela omkhulu wasezulwini lengane kaDlomo ngizoyivusa amen tema eqede ethi uyathunga iyaqeda indaba iqoqo unenze esithimula intokazi yami yathimula waqala udokotela wathi hawu kanti kwenzekani lo muntu uyaphila yini kanti yavuka lapho ekufeni ingane yamayibongwe inkosi amen ithe seyiphilile injalo umthungo sophulile isiphuma intaba lapha emhlane awu Isaiah 49 verse 20 abantwana yakubazala sebehambile abanye emhlabeni baya kufika kuwe mama baba bathi akusisize indawo esihlezi kuyo ingimpintshile ake ninginike indawo lapho ngingahlala khona saqala sabhekana nonina nansi intaba emhlane yakhula manje futhi hawu wenze njani wakhuluma uthi hawu baba uyakhumbula ngiyemuhle kulezi ikhathi napho ngigula inyangana zimbili kwase kuyachitheka ngathi hawu uyena impela alungisa imbuzi abo kulungisa imbuzi yaqala letaba yehle emhlane yaqala letaba yehle emhlane yedla lemhlane kwathi ngelanga lelo ngizoyesangweni ngiqambe negama ngathi wesibongile mntanami akubuye ekhaya ngiyaxolisa ukukushiya emavungwini wesibongile mntanami akubuye ekhaya ngime nembuzi la isangweni ngingedwa nje nomnazaretha wami emzimbeni akubuye ekhaya ngiyaxolisa ukukushiya emavungwini yakhala emoyeni ngase ngiguqa phansi ngena naye ekhaya ngathi asingene sangena ekhaya sabo kungena nje phakathi endlini yabadala yaqhamuka yona legulayo alisekho leli dwala la emhlane intaba la isekho iyancipha impela iyaphela sikhala ukuqonda Nkosi mayibusise amazwi amen amen nginje
weba awangi sama Chima